Asithathe leli thuba sikubingelele sikwamukele emsakazweni iVibe FM. Chama Queen sanibonani njani? Niyaphila? Ngiyaphila, nina niyaphila? No, siyaphila nathi. Sibonge nje nangethuba sinikeze lona namhlanje ukuthi ke uzokhuluma ke nathi. Mhlawumbe umuntu ongazi nongenayisho ukuthi nguwena lo esinaye emsakazweni namhlanje. Ungubani uEnhle wakwamkhize? uEnhle wakwamkhize angisesiyena uEnhle kahle sengumakhosi. Intombazanyana nje ikhulele emthondolo yaseNandi eNewtown B. Right. Uma unguthi awuseyena uEnhle usungumakhosi umkhize manje. Sitshele omunye umuntu angazibuza mhlambe angaqondisisi kahle uyisangoma. Ngisangoma. All right. Ngiyazi ukuthi ke ngokweminyaka mhlambe awukhulile ngaleyo ndlela. Sitshele ukuthi mhlambe engabe unokukhumbula unolwazi iqala nini lento le kuwena yobungoma? Into yomngoma iqala mangizalwa. Mengizalwa ngibe nenhlanhla ngizange ngizalelwe esibhedlela. Oh yes. Silandise mhlambe kwenzakalani? Ngizalelwe endlini. Mengizalelwe endlini uma uthi ena 3 months engikhulelwe waphathwa amazinyo. Cishe waze waba na 8 months engikhulelwe engakwazi ukudla eshawa amazinyo. Kwaze kwashaya isikhathi sokuthi ngiyazalwa. Inyanga zaseyithe ukweqa kancane. Mengizalwa ngizalelwe endlini. Mengizalelwe endlini ungithola ngigaxile lento ekuthiwa ukwembaza. Oh yes. Ungithola ngigaxile indlela engigaxe ngayo ihlukile. Ngigaxe umngoma. Bengithi umngoma sokuchaza ngelinye ilanga ukuthi ukubona kanjani ukuthi umuntu usuke embethe kanjalo ngoba kunendlela yakhona noma umuntu usumbula iyayiveza leyo nto. Okay, istory sangolunye usuku. Ngizalwa kanjalo ngizalelwe endlini ngagezelwe udengezi. Okay. Ngiyazi ukuthi nomlaleli ngasekhaya mhlambe nami uyasicathulisa kulokho nathi mhlambe singenalwazi olugcwele. Wagezelwa kudengezi. Yeah, right. Umuntu ozelwe ke noma ombethe ngokobungoma ugezelwa lapho. No, ngoba mengizalelwe ekhayeni losiko, ekhayeni elishisa impepho. Yes. Angiyanga esibhedlela. Phela bangigezela kudengezi. Udengezi lesisetshenziswayo kuona wonke amakhaya. Kodwa umntwana mezalwa ugezelwa kudengezi. Mengikhula ngiyakhula vele ekhaya lomoya. Mengikhuluma ngekhaya lomoya kuyahlukana ukuthi abantu baba nemoya kanjani. Kuba khona abanesithuko kuyahlukahlukana. Mengikhula ngiqala ukuvula kwami umlomo. Nguvule ngeindaba. Right. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi indaba kanjani. Mengiboniswa kodwa mengingazi ukuthi ngiyaboniswa mina ngoba mengingaqondi. Mengithi mengivuka ekseni khona kade ganga khona la egcekeni. Okay. Ngizovuka ngigaqe. Lezi itori abayixoxa nami ngikhumbuli. Kodwa abadala nginami bayayixoxa bayangixoxela. Bathi mengifike ngigaqe ngilinde ukuthi umndeni uhlangane wonke. Ngalesikhathi uhlangene ngizohlala esenza. Bese ngithi lo wenze 1 2 3 4. Ongi-understanda ngaleso sikhathi aphika kuthiwe cha angiqukule. Afika athi kephi ngikhombe. Esinye istory nje kwakugqitshwa isiketi sikama. Kuthiwa ikephi ngisho ngithi la kunesiketi sikamama la kunomphalazo la. Bagumba bakuthola ngaleso sikhathi angazi nami ngisagaqa. Yeah. Ngakhula ekuqaleni kwami ukukhula ngithe engikukhumbulayo
Ekhaya mebehamba benendlela abazoyihamba, sacelelwa komunye umuzi wakamakhelwane ukuthi bashiye khona njengey'ngane. Sahamba mesifika la ngihamba nosisi wami omunye nje ofana na ngithi abantu bachasa amawele kodwa siyalambana mdala mina uMagcini. Yes. Sihambe mesifika lana iy'ngane zala seyikhulile kunazi ziyobhukuda emfuleni. Meziyobhukuda emfuleni siyilandele sibancane angikakangeni esikolweni. Yes. Kulo mfula esasikuwona kwakunesiba ngaphezulu netshe elikhulu bese bonke abantu babhukuda le enzansi lekubhukudiwa khona. Thina la bashiye khona kuletshe elikhulu isibe esikhulu engingabhukudi abangeni kwayibona laba abadala kunathi. Mengimile la mina lapha phansi ngibona imbali la engangeni khona muntu. Okay. Mengibona lezi imbali lezi ungathi ziyangibiza ngiyazizwa ukuthi ziyangibiza zidle. Mezingibiza ayikho into ethi angingangeni lento ingenele emzimbeni wami ukuthi ngigcumele phakathi. Ngaleso sikhathi nginosisi wami lo omngangama asikakangeni esikoleni sobabili. Okay. Ngiphonseke phakathi. Mengiphonseka phakathi ngishone phansi angiminzi akwenzeki lutho. Kodwa khona into eyangiphusha lapho ukuthi emva isikhathi esingakanani angazi nami. Ongaxoxa mhlawumbe usisi wami ngoba yonke indaba iba nofakazi. Ngeke ngithi mina into eyenzakalayo idinga ufakazi. Yeah. Ingiphushe lento ingiphushele phezulu. Ngeze ngathi nginenhlayiya nami ngifika phansi. Mengiphushela phezulu ngifika wonke umuntu umile akekho okhulumayo. Akekho nongibuzayo ukuthi ngingene kanjani la. Kwenzekeni? Kwathuleka basithatha basihambisa ekhaya. Awulimali, awunalutho. Angilimali, Awuminzanga. angiminzanga. Angizwa buhlungu futhi. Yes. Ngivele ngifike yangiphusha nje. Yabo mengazi ukuthi mhlawumbe uphusha into njengochazo. Yangiphusha ngaphumela phezulu. Mengiphumela phezulu ngalesikhathi bonke abantu betatazela ukuthi ingane iminzile. Bangithathe bangikhiphele ngaphandle. Kuthulekile akekho nongibuzayo ukuthi ingane kwenze njani. Kuthulekile nje cwaka akekho ukhuluma na. Sihambe sikoduke. Mesifika lekhaya mekuwumndeni omkhulu lapho. Mesifika lekhaya mekunezinto ezenzakalayo. Kodwa mengisho ngithi lo wenza 1 2 3. Mekuzofika abantu ngizosho ukuthi kufike usibanibani nosibanibani nosibanibani nezinto ezinjalo. Ngisakho angangena esikolweni letori engixoxayo. Sathi sisuka mengifika ngalobo busuku sikade semanzini ngilele. Mengilele ewindini ngibona umuntu ofaka ingwe brown. Ngithi khona umuntu omile lapha ewindini. Manje ngoba sengimdala sengiyabona ukuthi kwangingasiyena umuntu ngendlela ayemude ngakhona lo muntu. Okay. Hayi. Kuthi njalo zonke izinsuku kaJehova mekuvele kube nento ethi asiphumele eminyango nosisi wami siyodlala emva kwendlu. Mesifika emva kwendlu mekuba bathi amakhosi inyoka egreen. Mayifika yeqenyaweni kasisi wami bese izokweqa kwezami. Lento engikhuluma ngayo yenzeka zonke izinsuku. Kunesikhathi mekufile ukuthi asihambe semva kwendlu. Ngitshele la singakahambi kakhulu ukuthi usisi wakho mazenzeka lezi zinto wena vele uzoba nesibindi ngoba beze kuwena vele. Akathuki usisi lo muntu. Akathuki usisi wami. Nathi into esikhule yenzeka kuthini. Yeah. Usisi wami unesithunyu. Okay. Mina nginobungoma nesithunyu. Yebo lezi zinto ziyahambisana kodwa khona ophinde kwa edeka. Ya ngoba lamaqaba Yeah. lo mngoma lo yena usesithunyweni. Kodwa ngaleso sikhathi asazi ukuthi kwenzakalani. Futhi into esijwayela sithuki nje. Yeah. Kudlule lapho kuthi ngelinye ilanga kushaya isikhathi mesihamba nobaba wami emfuleni ngizobona izinto ibandla elingayiboni.
Ngizothi baba nawo amakhandlela emfuleni. Ungqoqoshile ngaleso sikhathi. Nawo amakhandlela. Bonke abantu abawaboni. Kodwa yena uyawabona athi ayikhululeka wayekele. Kwathi okwesibili sasisemfuleni siphelezela uma uyowasha. Yeah. Mesisemfuleni njalo kunento ekade yenzeka mesifika emfuleni. Njalo mekuba nenyoni yabo lenyoni lenomqalo omude okuthiwa nogilongi. Yes, yes. Mesifika la emfuleni izovela ihambe ifike ikhipha inyoka ehlaza lemesijwayele ukuyithola ekhaya, ukuyibona ekhaya. Izoyithatha iphakamise bese iphindisela phansi. Konke lokho kuyenzeka sekubona manje ngoba sesibadala ukuthi kwakuyisayini yokuthi sinamakhosi amanzi kahle hle. Kuthi ngelinye ilanga ngiphinde futhi ngiminze aphi manje kwesinye isizibe esiseduze nalomfulumayo owasha khona. Nakhona kwenzeka into efanayo sihambe sidlala nosisi wami ke manje. Mesifika la kuvele kube khona into engidonsa unyawo ingifake la phansi. Mengithi kuthatha isikhathi ngesikhathi umphakathi usuza ngiyaphuma. Alright, ku 0729040900 inombolo leyo ongayisebenzisa mawukuthi khona umbuzo onawo mhlawumbe ufisa ukubhekisa kumakhosi umkhize kulolu daba nje esithathe sibeka kusukela ebuncaneni ingena indaba yabantu abadala kuze kube manje uyasithatha asikakahambi ibanga elitheni kodwa uyabona ukuthi kuningi kakhulu asedlule khona makuthi unombuza obhekise ngakuyena sithinde lapha no 0729040900 makhosi asiqhubeke. Okay, kushaya isikhathi okunye ngiyazi mhlawumbe kuzokweqeka ngoba okunye anginazi lento zakangabo. Kushaya isikhathi sokuthi ngingene esikoleni. Mengingena esikoleni nakhona ukungena kwami esikoleni ngingena early. Ngingenisa ukuthi ngawa ngaphuma amazinyo. Uma wase uyongibhalisa wafe esikoleni wathi lo muntu usemdala usenamazinyo. Yabo ngihenda nje ngobhebhe usenesini. Yes. Okay. Kuthi ngelinye ilanga nginethe sisemthwalweni ngaleso sikhathi. Kunethe esikoleni kune bridge le combined bese kuba umthwalo we-high la ebridge kune bridge kulapho. Ngingena esikoleni kungakabe isikhathi sokuthi ngingene esikoleni ngeminyaka o4 ngaleso sikhathi. Le bridge likhulu kunomuntu oneminyaka o4. Yeah. Mesibuya sikhishwe esikoleni kuthiwa asiphumeni ngoba kuyanetha. Sihambe. Mesifika la ebridgeini. Yabo umfula mesungenise kakhulu waze wakhipha udoti kwaba namagwebu ngaphezulu emfuleni. Yes. Umfulu kanjalo. Kube khona into ethi angimi la phezulu kule bridge ngibambelele ngibuke lapha phansi. Mengibuka phansi ngibona izimbali angiboni ukuthi udode ngibona le zimbali engake ngayibona ekuqaleni kulesa sisiko kodwa manje sengisemfuleni omkhulu ngiyibuke le zimbali ngizizwe lingibize futhi ukuthi ozuzozika zinhle ngathi ipink inokumhlophe zinhle zizozozika uyacabanga umfula usugcwalise unamagwebu phezulu. Ngisho phakathi 4 years. Na 4. Ngiphuma esikoleni sikhisha ukuthi kuyana. Right? Ngingene phakathi. Mengingena phakathi ngishone phansi. Kuphinde kwenzeka lento eyenzeka ngalapha yana. Benalento ekhipha. Kuba nalento engiphushayo. Ngalesikhathi ngiphusha abantu phezulu bamile wonke umuntu uthula ugodole nje. Bangithathe sambe sekhaya akekho ongibuzayo akekho engithethisayo noma kufika ekhaya akekho okhulumayo. Kuyathuleka nje kube into ephelayo. Ngiyabuka ukuthi uma uthi ubuye esikoleni uno 4 years vele kusho ukuthi lapho uhamba nabantwana nje abancane. Ngesikhathi uyophoseka kulomfula noma uyongena la uthi uyokhala ezimbali abakubona ukuthi uyapha abayiboni lento oyibonayo. Akekho okhulumayo ngoba ngisho ukuthi nanamhlanje akekho okangibuza ukuthi kwakwenzakalayo. Imina engibaxoxelayo ukuthi kwakwenzeka 1 2 3. Yes. Kwakuvele kuthuleke yabo nje into ezovela ithi cwaka.
noma usufika ekhaya babuza ukuthi ubuwenzani. Akekho kuyathuleka du. Okay, ngitshele yonke lento le mangabe iyenzeka nakho okunye okufihliwe uyakwazi ukuthi ubahlalele phansi ubatshele ukuthi la kwenzeka u1 no2 no3 makuthi kunento elahlekile lento leni ngase niyithole lapha mhlambe ngesandla sikabani futhi ngitshele khona okholwayo yonke lento eyishoyo noma hayi usamncane lo akekho nogogo mhlawumbe oqhamukayo athi uqinisile mbhekeni lo mntwana sitshela ukuthi ithini la ilokhuzane umndeni. Ngenhlanhla ubaba mekayi archbishop. Okay. Mekathwasisa. Mekayinyanga. Mekayisayini. Right. So une understanding mekayingela. Okay. Mekwenzeka ngoba ngitheme ngizalwa ngazalelwa ezandleni zabo. Mekaqonda ukuthi yini le. Ngoba mekuthi mina mengikhuluma ukuthi kwenzeke 1 2 mina mengingazi yena mazi mase umuntu noma phika angithatha ngiqukule asasambe selapha ngempela afika kuthole. Yes. Ngizoxoxa nje istory esiphelele ngithi 1 2 3 4 5 lapha imbala ngiyazi kodwa mengiyisho mengikwazi ukusho ukuthi lo muntu mephethe isigubhu esiyelo. Yeah. Ngoba usamncane vela akayazi imbala ngixoxa into engayazi kodwa ngiyayixoxa. Uyakhula uyaqhubeka nesikole. Ngiyaqhubeka nesikole. Yeah. Kodwa menginenkinga lapha yaka grade 1. Okay. Inkinga yami mengingamfuni umuntu ongishayayo mengithanda ukulwa. Okay. Ngikhumbula ngelinye ilanga omunye umisi futhi kwangingavumi ukuthi ngibise umisi kwakuzaliswa omunye umama engishaye. Okay, before ngize ngifike la ngishawa khona mengifike eklasini shuthi imoya yayiphezulu nganginga understand ngoba ngina4 ngizofunda nabantu abadala vele nami. Khona intombazane kwakuthiwa uNomvula ngiyibona iyasuka edeskini layo izokhipha irabha yami ubhaka. Ngisukume ngiyishaye ngempama iphuma igazi ngamakhala amahlulu. Mase ngibuza umshayelana ngithi untshontshe irabha yami. Kuthiwa hayi buhleli phansi ngithi untshontshe irabha yami. Ngineshoyo ukuthi untshontshe irabha yami. Abanye bathi akazasukuma uhleli phansi. Uhleli phansi akazasukuma. Kodwa ngokwakho umbonile ngithi mina mbuzeni uyintshontshile irabha uyifakile isandla. Yeah, right. Wonke umuntu athule ngenhlanhla omunye umisi okhona la uyangaza. Ngobuka ekhaya. Shuthi abachazeleke ngendlela abachazela ngayo. Intombazane ibizwa sisibaya abafunda ugrade 7 ukuthi abazongishaya ngoba kuyacaca le story sikhulu ngeke umuntu aphume igazi akuphumise ingane encane. Mebefika nabayabona ukuthi hayibo le ngane incane kanje bajike bashaye yena kanjani umshawe ingane encane kanje. Ayi kudlule lapho. Futhi mina nginesho ukuthi irabha yami wayentshontshiwe. Kuze kubuya manje ukuthi hayibo lo muntu wayengayintshontshanga irabha yami. Sengibona izinto esezenzeka manje ukuthi hayibo wayengayintshontshanga wayesacabanga ukuntshontsha. Mina ngimbona usentshontshiwe. Hayi. So manje ke nakho ke usekucebile kosisi bakhe ukuthi bazolwa noma bezomvikela kuwena. Wenze njani wena kosisi bakhe awulwi noma ngiyasaba ngiyabaleka ngiyahamba ngiyoma etoilet ngangifunda esikoleni kwanginethoilet lomgodi uyacabanga irisk engiyifaka kuyona ngiyoma la emva akusisi isicaba futhi ikhethini itoilet lalivalwa ngekhethini ngiyoma emva kwekhethini ngisaba nabantu abazongishaya sebeshilo futhi bayeza abazongishaya ngiyaqhaqhazela la sekuthi angichamele
Mebengena bafike bavula ikhethini mebethi bathi ayibo wena ingane encane kanje, lapho ngisho ukuthi bazongishaya labantu. Angisazi ngizokwenza njani, ngifisa ukureverse isikhathi angisakwazi. Bebefika bavele bashintshe bashaye yena le ntombazane ukuthi kanjani wena ushaye ingane encane kanje bamshaya. Ngasinda kanjalo. Awusithathe ke mhlambe ke usibeke mhlambe usithathe nje sisuka ku4 years right? Mhlambe usithathe usibeke nje noma ku6 years. Mhlambe kungenzeka ukuthi 6 years kwase kucacile yena ekhaya ukuthi lo muntu unabantu abadala noma lo muntu fanele amukele idlozi, izinto ezifana nalezo nje kwase kunjani empilweni yakho? Hayi kwakusa right ko6 phela nje mengikhuluma ngoba naseso enkonzweni angidlule nje ko6 6 8 ngithe sengina 8 years kusondeza yona. Yes. Esontweni kunomunye khona umkhulu umthethwa bephethe ibandla lekhaya lensindiso. Sihambe siye yes. Siye kuyobhabhadiswa abazalwane. Mekuyobhabhadiswa abazalwane uhlelo lakazayoni ufike kube nomama abazomukela abantu ngeenansuku kuvunywa izoni yonke le process le yokubhabhadiswa kwabantu. Mesifika lana into ayisho lo mkhulu ngaleso sikhathi nginga-understand kodwa manje sengiya understand ukuthi kwakwenzakalani. Mengumakoti wakhe vele ebengibiza ngothoyisi. Athi afike before ukungena afike athi makoti wami ngithi mkhulu. Athi angithi umakoti wami wena ngithi yebo. Athi ngicela ukuthi ungavumi bonke labafundisi bakuthini. Okay. Uzothintwa mina kuphela ngoba ngithi umakoti wami wena ngithi yebo mkhulu. Athi yabo mesifika lapha phakathi emanzini. Athi ngicela unganyakazi. Ungabuki lutho uyezwa. Isesontweni la. Ibandla liyobhabhadiswa esizibeni. Okay, yeah. Mesifike esizibeni khona abaholi. Yeah. Kusuke iArchbishop ifounder yethu vele mekangikhonzile medla mengibiza ngihlala naye epulpit. Akangizali kodwa ngokomoya nje mengithanda. Ubaba, yes. Mkhulu. Ukudla kwakhe mekudla nami. Angibize kanjalo kwathi ngoba wena umakoti wami ungavumi bonke labaholi bakuthinta. Uzofakwa imina kuphela. Ngithi yebo mkhulu. Athi mesifika lapha phakathi ngicela ungaqalazi lutho. Okay. Ngeke futhi ngikufake njengalabantu bonke. Athi ngizokufaka ka5. Okay. Athi ngizokuthi 1 2 3 4 5 uya azangichizele athi unganyakazi. Nangempela aqede abafake bonke afaka abaholi ekugcineni angithatha azongifaka. Mase simla ngiyeza ukuthi kuyantofozela la kodwa nginaki ngoba umkhulu ungitshelile ukuthi angingaqalazi. Futhi ngiyamazi uyathandaza, uthandaza phew, umethandaza nje lokho ukuthi afuni kwaswasho umthandazo nje ophiwe umthandazo. Hayi kudlule lokho. La esontweni nginako ukuvuka nezibonakaliso zaba abaholi. Uyabo uyaxoxa njengengane ngithi ngesikhathi esakufakile lapha uzwe enyaweni zakho ukuthi engathi angikho emhlabathini la nometsheni awuthuka usaphi umqondo awufiki nje fika ukuthi la isimkhona kuyantofozela kodwa ukuthi angicabangi lutho lumbi futhi abantu ngibabonile bangenile baphumile imina okugcina. Okay, athi sizwe ukuthi la alright, sisabheka ukuthi siyamthola yini la umlaleli mhlambe siqhubeka usitshele ngesinye sesigameko mhlambe after ke senibuya ukubhabhadiswa njengoba kade usichazela. Emva kwalokho ke kwaba nezibonakaliso ezinye nje ayibaleki kakhulu. Mekuba nezibonakaliso kimi ufika umuntu othi sobona msakazi lapha e-studio sawubona nawe makho
ngilalele nje inkulumo ejule kangaka ekhuluma uMakhosi usamncane. Ngicela ukubuza ukuthi uMakhosi usebenza kanjani? uMakhosi usebenza kanjani? Ngiyafisa ukwazi ukuthi uMakhosi usebenza kanjani, ubalapha kanjani abantu uma ukuthi uselapha ekutheni ukuthi alaphe khona abantu, ngoba kuyavela ukuthi isiphiwo sakho wasithola noma-ke wazalwa naso. So ngifisa nje ukwazi ukuthi uMakhosi usebenza kanjani. Ukuthi ngilalele but ngilalele ngiyathokoza. Alright, siyabonga kakhulu laphana kusamukele kunene laphana Clement sub 5. Makhosi uyawuthola umbuzo? Yebo, ngiyawuthola. Ufisa ukwazi lana ukunene ukuthi ulapha kanjani, mhlambe I hope uzowuthola kahle umbuzo ukuthi usebenza kanjani. Sawubona bhuti, unjani? Mina indlela engisebenza ngayo ngizothi mhlawumbe ihlukile kancane. Ngiya ngomuntu ofikile kumina ukuthi uhamba nezidalwa enjani. Okay. Mawukuthi uhamba namadlozi asebenzisa amanzi kuphela, ngizomnikeza amanzi. Okay. Mawukuthi uhamba namadlozi asebenzisa izihlahla, ngizomnikeza izihlahla. Mawukuthi uhamba namadlozi asebenzisa insonto, intambo, ngizomnika lokho. Kodwa isigubhu nesichitho anginaso, angikwazi lokho. Alright, ngicabanga ukuthi-ke uyaphenduleka-ke lapho mfoka kunene ukuthi uMakhosi uthi usebenza ngendlela le wena o-appearisha ngayo kuyena. Uma ukuthi uhamba nabantu abadala abasebenzisa amanzi siwasho, umsiza nesiwasho. Uma ukuthi uhamba nabantu abadala abasebenzisa impande, amahlamvu, uzomsiza kanjalo. Usuyivala ngokuthi-ke isigubhu awunaso. Nezinye-ke zezinto. Ngicabanga ukuthi mawukuthi still ukhona onombuzo lapha u-0729040900 ungavele nje uhlale kuwona-ke umbuzo. Isikhathi sethu ngoba nakho simi kanje sihlalele nje u9 minutes kuphela ngaphambi siguqise lo ngiyazi ukuthi-ke mangabe siphuma la ohlelweni umlaleli uzofisa mhlawumbe ukuthi axhumane nawe ngokumsebenzi. Sicele futhi nalokho ukuthi axhumane nawe ngokumsebenzi, nanokuthi-ke mhlambe uMakhosi usebenzela kuphi, izinto ezifana nalezo mhlambe-ke nendlela zokuthi-ke sixhume uma sidinga usizo. Ngisenami le-Newtown B. Ngiyatholakala ku-WhatsApp. Ukufoneleka ibuye ingangeni. Okay. Kunezikhathi zayo. Mayithanda ukusebenza iyasebenza, mayingathandi ayithandi. Alright. Kube ngcono uWhatsApp ngoba ngiyazi ukuthi mengingayibonanga namhlanje ngizoyibona kusasa. Futhi iVN kwesinye isikhathi ibuye ingazwakali, ibuye ihohoze, ibuye izwakali. Right, mhlambe ake sivele sithole wona uWhatsApp lona mhlambe kube wona esisebenzisayo. It's 078 078 99 54 981. Bese ngiba ne-channel ku-YouTube. Ithi SANGOMA Makhosi Umkhize. SANGOMA Makhosi Umkhize. Noma ku-Facebook u-Enhle Mkhize Mia. Enhle Mkhize Mia. Yeah. Enhle asithathe leli thuba sikubonge ukuthi uzokhuluma nathi emsakazweni Vibe FM. Ngicela ukuthi umlaleli angakhohlwa ukuthi sigcinela sikhuluma siku6 years. Ukhomba ukuthi 8 years. Okhomba ukuthi sisazohamba-ke ibanga elide kakhulu. Uneminyaka manje Makhosi? Hayi iminyaka yentombazana ibuza. Okay. Ingakho-ke
sikuveza ukuthi okwenzekile kuqale uneminyaka emingaka ngoba sifisa ukuthi mhlawumbe ake sithi ke mhlawumbe ekugcineni umlaleli uyokwazi ukuthi ke sambe ibanga noma uhambo nawe saze safika ke esikhathini esingakanani. Yebo. Ayike sithathe ithuba sibonge kakhulu umlaleli kade ehleli nathi kusukela ngo6 o'clock kwaze kwaba ke ileli hora noma kanjani ke thina sesiphuma kanje next week umsomluko siyabuya igama lohlelo umthombo wolwazi mina igama lami ngikuThemkosi nguTK ngwakho uzwayo isibongo ngisuke ngikhona kulolu hlelo ke noma kanjani kusukela ngo6 o'clock kuze kushaya lapha na ke u9 o'clock uNkulunkulu aniphathe siyabonga kakhulu makhosi. Siyabonga nisale kahle uNkulunkulu ayi Alright. No, siyabonga kakhulu. Siyabonga.